Sanibonani guys, igama ngiqabeleni Basela Mazibela e-homecoming ngomhla ka-23 July. Hhayi-ke guys, uShobane ufikile eswenkile enukutshwala bhu laphaya eklinikhi yase-Okhambeni. Lapho uZethu umane wanyanya ngoba ebona phela ukuthi ama-patient ayafa ukushiselwa la endlini. Eloke bathengele phela ifeni esikhundleni sokuthi abalethele ama-aircons. Umane nje wathi, yazi wena Shobane nesibindi, uyaza nje impela la unukutshwala bhu. Apha ama-aircon. Wathi yeye lalela la, angizobuzwa wena lo mbuzo. Wathi kufanele phela wena unikezwe imali eningi kabi kwathiwa enza ushintsho la eklinikhi, kodwa silibone thina lolu shintsho. Iphi impucuko la? Kuphi ukuthuthuka la? Wathi Shobane lalela la, imali inikezwe mina. Ngakho-ke wena uhlangene nayo yonke lento. Athi ngihlangene, buka iy'guli ziyashiselwa, bazoquleka labantu bese wena wenze njani? Into yaziyo nje wena ulokhu ubhizi, ulokhu ucana notshwala, ulokhu ucana notshwala, kodwa iy'dingo zala eklinikhi awuzenzi. Iphi i-ambulance? Iphi i-ultrasound scan obukade uthembisa ukuthi uzoyiletha? UShobane guys umane wamhleka. Kubonakala nje ukuthi iyamsizakalisa le ndaba le yokuthi uZethu ucasukile, ecasule izenzo zakhe. Ngathi like ukhokha i-revenge ngokuthi wamlahla laphaya kwi-altar ngosuku labo lomshado. Guys, uZethu ubonile-ke ukuthi uShobane singathi akamthathi notice mekhuluma le ndaba le yama-aircons. And abantu ngampela lapha eklinikhi bebegula guys, beshiselwa futhi. Kubonakala ukuthi lamafeni nje hawu kufana nanokuthi nje baphephethwa umoya wangaphandle onelanga oshisayo. Uze washo noZethu ukuthi hayi cha, lamafeni osinikeze wona asilethela amagciwane nokuthi asiphephethe, asilethele umoya ofresh. Uhambile-ke uZethu waya le kuma wakhe phela uShobane eyobika lolu daba lokuthi ama-aircon awafiki. Umane wathi, ya matron, ngampela indodana yakhe izowaletha nina ama-aircon la. Wathi yini vele wena uhlezi njalo lokulandelana noShobane? Wathi kufanele ngimlandele, kukhishwa imali enkulu kabi kule project kodwa siwubona umehluko. Wathi lalela la weZethu, ngikhuluma nawe nje, imbangela yokuthi uShobane engawalethi kwayiwona lawo ma-aircon wena. Ukhumbule ukuthi indodana yami i-under stress kabi kabi, igama layo lidicilelwe phansi, ibizwa ngombulali, ayisakwazi nanokuthi ibe udokotela lo ekumele ibe uyena. Ngenxa yakho wena omdonsela kuyona yonke le mishimishi manje uzosola yona indodana yami. Umuntu la kumele ayisole wena. Umane wathi uZethu, musa nje ukungifaka kule nto le. Wathi ya exactly, musa nawe ukuyifaka kuyona le nto le. Le ndaba kaShobane ayihlangene nawe. Angazi yini ngaso sonke isikhathi ufuna ukufaka ikhala lakhe endabeni kaShobane. Uma indodana yami ethe izodiliva, iyeke phela idilive, angithi yona ephethe le project. uZethu guys wafutheka intukuthelo. Ebona phela umatron ekhulumela uShobane ngisho erongi. uZethu uzuvule rafu isicabha sacishe safa. Wathi ubheke ngisho iy'cabha zala eklinikhi ziyafa, kodwa ubhizi uShobane lokhu egqumuza imali yala eklinikhi yokuthi ilungiswe iklinikhi. Waqeda wasigaqaza ngathi uyasiqedelela uZethu isicabha sivele siwe siyicegela. Guys, akupheli-ke lapho. uShobane umane wadicide ukuthi ahambe ayothenga iy'mpahla zokugqoka-ke manje ezintshashana. Isicathulo kade sigqokile, hhayi ngeke. Yabo lesa sicathulo, angizazi iy'cathulo zabantu besilisa, kodwa yabo lesa sicathulo sikhuluma imali, sibe singanomlomo guys, sikhuluma imali. Ibhulukwe-ke lona, hhayi ushaya omunye utatazela webhulukwe, uhamba neshethi lakhona elimetshayo. Uthe mefika nje esikoleni sey'ngane, hhayi iy'ngane zahlanya. Zathi hawe ma, nangu ubhuti Shobane, hawu kodwa udokotela uShobane, hayi bo uSiphamandla. Wathi kodwa masuconsa kangaka, kodwa bhuti, hayi uShobane wathintitha ideski ngesandla mande ebeka isinqe phansi ehlala phansi. Wathi yabona abafana bami, nibukeka nidlambile. Wabekhipha isishuqulu semali ephaketheni. Iy'ngane bezi-close to 6 guys, wazinika 100 rand each. Uthe suka lapho wathi ngathi futhi nomile nina. Nidlani la ama-chips akalwayo? Hey, ophuthume nawu 100 rand uyothenga into ebandayo, niphuze bafana. Iy'ngane guys ziyamkhothamela. Waqeda wathi bafana bami ngizonikeza nje i-advice eyodwa. La emhlabeni kumele niyiphile impilo yenu. Nangizwa ngithini nini? Niphile impilo yenu, nisebenze, niphile impilo yenu, nisebenze. Yilokho kuphela okubalulekile. Bathi hawu yebo bhuti, yebo bhuti. Bebengasho yena ukuthi cha bhuti bebese benikezwe 100 rand each.
Shobane-ke manje uyabona ukuthi ngathi umphakathi wase-Okhambeni uyamzonda. So manje useqala-ke manje ngokuy'ncengela uthando kulezi ngane ey'ncane zamabhobhodlane and uzisebenzisa imali to win their hearts. Guys, akupheli-ke lapho. Uma wakhe umbizile uShobane wathi, mntanami, yazi bekufike le ntombazane eku-2 zethu la izobuza mayelana nale project yama-aircon. Ngampela kwenzakalani? Apha ama-aircon. Wathi nawe ma, nawe futhi ma. Wathi mntanami ufuna ngithini? Ngampela usinikeza amafeni, la mafeni asikho happy ngawo. Wathi ma, kusukela nini wena uzwa intongo zethu? Wathi vele uzethu angimfuna le bhenga khona ayikho intombazane ngiyinyanya njengozethu. Yingakho ngithi kumele ulethe lama-aircon ukuze angaloke ngibangela isicefe. Wathi ma, la kukhona i-message efikile kumina eyangitshela ukuthi ama-aircon azodilewa cause a-odarishwa laphaya eJohannesburg. I-order lidileye ngenxa yalokho. Uma ukuthi awungikholwa nawe yifunde, nayo i-message efonini yami. Hawu Metron. Wamane wathi hayi khululeka ndodana, ngiyakuthemba mina, okay? Ngiyazi vele ukuthi njengoba thina sihlela la emakhaya. So uMetron-ke uthi ngakho-ke ama-aircon edileyile ngoba base-Okhambeni and Okhambeni indawo yasemakhaya. Vele izinto ziqala edolobheni igcine khona emakhaya. Guys, kunzima-ke. Uhambile-ke uShobane-ke manje wayale kuShwabi eyosho ukuthi heyi labantu laba bangijwayela kabi. Bathi angisheshise mina ngilethe izinto. Abazi ukuthi yonke into iphuma ngami. Yimina i-head of doctors. Yimina othi mekhuluma izwi kube yilona eligcinayo. Hathi manje wena wasuswenka kangaka kubuza uShwabi. Athi hayi. Wathi ungangitsheli ukuthi udlala imali. Wathi hayi. Hey phela ngithi nje kahle le mali kumele yenze izidingo zomphakathi. Yimina kumphakathi. Mina ngiwumphakathi. Wathi yazi wena mfana uzoboshwa-ke manje. Ayenziwa kanjalo lento. Umuntu untsha imali kumele phela kube khona obaxhopha ngako kuqala. Wathi ukhuluma ngani? Wathi abawumele ngabe wena uthenga i-aircon eyodwa. Yezwa. Ebese uqamba amanga uthi hayi i-truck ivinjiwe lapha emgaqweni kwatshotshwa ama-aircon awu-2 kwasale yodwa. Ukuze noma 2 department uyafika uzo-check-a kubonakala ukuthi khona umsebenzi wenzile kuyikona ukuthi awufikanga kuleli zinga leli bekade belilindele. Wathi yabona-ke wena, uyabona wena khansela wesikhokho wena. Wathi ngiyafunda kuwena. Wathi nazo-ke mfana wami, musa ukusalisa ubancintsha konke. Kwenze kodwa kube kuncane. Hayi bo guys, uShwabi uyisigebengu. Kodwa-ke vele kade aqala ukuba yisigebengu uShwabi. Into nje nemali yamathenda uphakathi ngoba ngisho nemali kaMankwanyana leya 1.4 uyazi naye ngayo ngoba vele ushomi kakapteni, ushomi kakapteni. Ngisho uqola abantu nje iy'nto zakhe bengeke ngam-advise uShobane ngombhedo wokuntshontsha imali yeklinikhi guys. Wow. Basi-ke yaphela lapha amazwi namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Yeyi uyobanja uShobane kuba mncane umgudu ucasha. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama ngiqabeleni basela amazwi e-homecoming ngomhla ka 23 July. Hayi-ke guys, uShobane ufikile